Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu nangalo lolu suku. Uyethembeka, muhle, akekho ongafaniswa noma alinganiswe naye. Zikhona izimo, kukhona nokuthiza okusithintayo enyameni, emphefumulweni nasekuhlaleni. Kodwa unguNkulunkulu obona konke, owazi konke, okhona ezindaweni zonke. Ungu-Alpha, ungu-Omega, isiqalo nesiphetho. UJehova yena yedwa odalile izulu nomhlaba, uBaba wethu impela. Ake sikhuleke siyabonga Baba wethu ongcwele nangalesi sikhathi. UNkulunkulu wethu, uBaba wethu, ngumdali wezulu nomhlaba. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu, sisondela kuwe ngokukholwa, sisondela kuwe ngokuthokoza, sisondela kuwe ngokulindela, Baba wethu ongcwele, ukuthi wena uyalalela uphendule imikhuleko yethu. Siyakubonga Nkosi nangethuba usipha lona. Sengathi singeke sadlala ngalo, futhi sengathi singalithatha serious. uNkulunkulu wethu othembekile, ukuze singahlulelwa nangalo. Siholeke Nkosi, usiholele ezwini lakho. Izwi lakho liyiqiniso, izwi lakho liyisibane nasenyaweni zethu. uNkulunkulu othembekile, ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu, khuluma ngalo izwi lakho, usipho ukuqonda, usipho ukuhlakanipha. Thezwini lakho uma ekhona oswele ukuhlakanipha, akakucele. Siyakucela-ke Nkosi, sipho ukuhlakanipha ukulalela izwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uxolo. Ngiyabingelela-ke bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Sizofunda izwi bazalwane kuMakhosi okuqala, sifunde ku-chapter 18. Ngiyangixolela, ngiyavula nami. Sifunde ku-chapter 18, siqale ku-verse 41. Amakhosi okuqala, chapter 18, verse 41. Asifundeni-ke bazalwane. Wayesethi u-Eliya ku-Ahabi, khuphuka, udle, uphuze, ngokuba kukhona umdumo wemvula enkulu. Wayesekhuphuka u-Ahabi ukuba adle aphuze. U-Eliya wakhuphukela esiqongweni saseKhameli, wakhothamela phansi, wabeka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe. Wathi encekwini yakhe, khuphuka, ubheke ngaselwandle. Yakhuphuka yabheka, yathi akukho lutho. Wayesethi phinda kasikhombisa. Kwathi ngokwesikhombisa yathi, bheka, kukhuphuka ifu elwandle lingangesandla somuntu. Wayesethi, khuphuka, umtshele u-Ahabi ukuthi, bophela wehle funa uvinjelwe imvula. Uverse 45 futhi, kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya, lana imvula enkulu. U-Ahabi wakhwela inqola waya eJezriyeli. Amen. Siyabonga Nkosi izwi lakho. Khuluma ngalo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ile ndaba-ke bazalwane esifundayo namhlanje. Ngipheke isihloko esithi khuleka ungaphezi bese uyakholwa. Ukholwe, ukhuleke nje ngokukholwa. Kulezi insuku besifunda ngomkhuleko. Kukhona nakho lokho ukuthi khuleka ungangabazi. Likhona nalelo phuzu lokuthi khuleka ngokukholwa. Namhlanje liyagcizeleleka lelizwi
lokukhuleka ngokukholwa. uNkulunkulu uyakwazi akufuna kithi futhi uyazi nokuthi ukhuluma nobani. Lithi-ke lelizwi asikhuleke ngokukholwa, sikhuleke singaphezi. Uthi-ke le ndaba masizoyiqala emuva, indaba ka-Eliya, wathi u-Eliya izulu alingani, langana izulu, waze wabulala abaprofesi bakaBhali. Usethi-ke manje uyabagcwalisela ugcwalisela lenkosi u-Ahabi uJezebeli unkosikazi wakhe, uyabagcwalisela ukuthi ukhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu owaziyo, owazi konke, okungekho angakwazi, uNkulunkulu ongakhohlwa nayisithembiso sakhe, uNkulunkulu othi kithi namhlanje umethi ungesabi, ungakungabazi lokho, uNkulunkulu othi ungena nathi nasemlilweni, athi abakhe noma bengawela imfula uba nabo abakwa-Israyeli, uNkulunkulu ongaguquki ezwini lakhe. Ahabi u-Eliya uzothi imvula ayingani isikhathi esithize, certain period, angisazi ukuthi wathi iminyaka noma inyanga, angisazi, kodwa nizoyifunda abazalwane le ndaba niyizwe. Nangempela izulu langana. Uthi-ke uJesu laphayana encwadini kaLuke, uLuke 17 verse 6, uthi uma beninokukholwa okungangenhlavu yesinaphi, beningasho kulo mthombe nithi simbuka utshaleke elwandle, ubuya kunilalela. Ukusho ngokukholwa. Uma into uzoyisho ngokukholwa, kuba yinto eyenzekayo ngoba uNkulunkulu ukholwa umenzi wezinto. Usuke ukholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenza, hayi ngoba unamandla okwenza. Uthi kuJesu mayesiqinisekisa, uthi seningasho ngisho nakulesi sihlahla, nithi usimbuka la uyomila olwandle, something that is impossible, into engenzeki, engeke yenzeke ngokomuntu, ngokwenyama, ngeke kuze kumile umthombe olwandle. Angeke futhi kuze kuphakame isihlahla la siyomila laphaya usenyameni, ungakusho ngokukholwa. So uJesu uyasiqinisekisa ukuthi lokho esikucelile egameni lakhe uzokwenza, akanaso isithunzi sokuphenduka. Ingakho-ke bazalwane, namhlanje sizokhuluma ngokuthandaza singayiki. Sikhuleke nje singaphezi, kodwa singalenzi iphutha lokungabaza. Sikhuleke ngokukholwa, ngoba kuzokwenzeka esikukhulekelayo. Le ndaba-ke ka-Eliya, uthi uma sekuphela isikhathi ayesinqumile u-Eliya, uhlala phansi, akasavusi ubuso bakhe. Uthi lithi lelizwi ikhanda lakhe langena phansi kwamadolo. Abantu besilisa-ke bayakwazi ukuhlala kanjalo, especially laba abancanyana ngemizimba. Kusho ukuthi kunemfihlakalo esekubhekeni phansi. Ngikhumbula uJesu ebheka phansi, eloba ngomunwe enhlabathini, evuka lapho ethi nama ngulahli, hamba ungabe sona, esho kulo wesifazane oyebanjwe iphinga. Nangu Eliya namhlanje naye ubheka phansi, ukhipha umyalelo, uthi encekwini yakhe ayihambe ikhuphukele esiqongweni sentaba bese ibheka ngasolwandle. Akasho ukuthi ibheka ini, uthi nje ubheke ngasolwandle. Iyabuya ithi angiboni lutho, uthi phindela kuze kube ka-7. Ukubekezela, ukugcwaliseka kwezinto. uNkulunkulu uma eyigcwalisa izinto zethu, kwesinye isikhathi asidinga ukuya kanye kuye, sidinga ukuya kaningi, ukuze nale nceko izikholwe ukuthi kukhona lokhu ekufanele ngikubone
bese iyabhekisisa. Ekubhekisiseni kwayo ibona ifu nje elingangesandla. Imagine isandla, cabanga isandla-ke, buka nje isandla sakho. Akushiwo ukuthi isandla esikhulu esingangesendoda noma esomuntu omkhulu noma esengane, kuthiwa kwakungisasilala ingangesandla. Kwakungaba nje yifu nje eliphephukayo elincane. Iyabuya izosho ukuthi hhayi kukhuphuka ifu elincane, likhuphuka olwandle. Uthi u-Eliya akalibheki nokulibheka, ngoba uNkulunkulu uma yenza izinto simele uba nokukholwa enhliziyweni zethu ukuthi kuyikho okuvela kuNkulunkulu. Akalibheki nokulibheka ifu Eliya, akasho ukuthi ngoba usushilo sengingasukuma ngilunguze, cha. Uyaqhubeka uyahlala, uthi kodwa gijima uyotshela u-Ahabi ukuthi akabophele-ke manje amahashe akhe agijime aphikelele emzini, ngoba uzoficwa imvula enkulu. Ifu elincane, imvula enkulu. Izethembiso uNkulunkulu asiphe zona. Siyakhuluma nje ngomlomo wethu sicele kuye ehlise imvula eyibusiso phezu kwethu. Abusise thina, asibusise kungenini, asibusise kuphumeni. Mhlawumbe uye wakhipha 10, mhlawumbe uhola nje u-150, wathembeka nje wakhipha u-15 rand. uNkulunkulu wakugixabeza mhlawumbe nge-1,000, mhlawumbe wakugixabeza ngegrosa, mhlawumbe wakugixabeza ngengubo edulayo, mhlawumbe wakugixabeza ngey'cathulo ezinhle, mhlawumbe wakunikeza injabulo nokuthula ekhaya. Imvula enkulu leyo evela kuJehova. Uyagijima-ke, uyahamba-ke u-Ahabi wenza njengokusho kuka-Eliya. Wenza njengokusho kwa-Eliya kodwa akayiboni imvula. Uthatha ukusho kwamprofethi. Bazalwane sishunyayeziwe. Khona manje sifundiswa ngokukhuleka. Umkhuleko siyafundiswa ngoba abafundi basicelela kuJesu ukuthi akasifundise ukukhuleka. Siyafundiswa kodwa sisangabaza bazalwane. Usathi uma ukhuleka ungabazi bese uzumema inqina uthi ngicela ungikhulekise, ngicela ningikhulekise. U-Ahabi akayitsheli nokuyitshela inceku yakhe ukuthi ngilindeleni kuNkulunkulu. Uthi bheka nje ngasolwandle, iyabheka, ithi akukho lutho, uthi phindela, ibuye ithi akukho lutho, azathi kasikhombisa. Sihlezi sitshelwa-ke ukuthi usikhombisa usho ukuphelela. So kusho ukuthi kwakusafanele ukuthi akupheleliswe intando kaNkulunkulu. Bazalwane, angazi ukuthi lithini leli zwi kuwe, kodwa mina lingilahla ngokuthi kwesinye isikhathi ngiyashesha ukuyeka. Ngiyashesha ukuyeka u-7 engakapheleli. U-7 ubaluleke ngendlela emangalisayo. Uthi uJesu lapha kuLuka, uma umfowenu ekona mthethelele, noma engaphinda kangaki, 70 ephindwe ka7, yiba lokhu umthethelele. Kusho ukuthi u-7 une-significance, ubalulekile u-7. So uma ngabe sizokhuleka sisheshe siyeke, akukho wrong, uNkulunkulu uyezwa. uNkulunkulu uyashesha nje ukuzwa masikhuleka. Kodwa khona umhlabeleli uthi igama likaJesu linikeziwe kuthina. Sikuthola konke uma sincenga iNkosi ngalo. Hayibo bazalwane, kusho ukuthi iNkosi kanti iyancengwa ngesinye isikhathi. iNkosi ngesinye isikhathi iyancengwa. Akukhona ukuthi uNkulunkulu ufanele abekezelele thina, ancenge thina kuphela. Simele nathi ukumncenga. Okwethu ukuncenga kukhulu njengokwakhe. Thina okwakhe kukhulu ngoba waze wanikela ngendodana yakhe kuyona yodwa. Encenga thina ukuba siphenduke, sisindiswe, senze intando yakhe, sibuyele ofuzweni esasinikeziwe, sibuyele ekufaneni naye. Hey bazalwane,
Uyakwazi ukufana nomuntu ongengangaye. Siyasibona iy'ngane zizalwa zifana nomama, zifana nobaba, kodwa zisuke zincane. Bona bebadala, bebakhulu, bebade kwesinye isikhathi. Siyakwazi ukumfuza uNkulunkulu sikule mzimba yethu. Silinganiselwe ngisho isilinganiso sokukholwa. Sibekiwe endaweni la zizoba khona iy'lingo ezizosiqinisa endleleni. Isilingo sifana nalento thina esafunda i-Afrikaans, kwakukhona into eyayithiwa kuTesendip boom and bus. Shouthi uphakathi kwezinto ey'mbili. Uma uhlehla uzoshayisa uye phambili ufe. So sinike isilinganiso, sinikwe ukuthi siyikhethele. Bese-ke thina siyamncenga uNkulunkulu. Ngike ngathintwa yizwi ebelifundwa nge-weekend. Cabanga ukuthi eMbuba likhulunyiwe lelizwi. Ebelikhuluma ngendaba yokuthi uNkulunkulu usiphe ukukholwa ngokulinganisekile. Kusho ukuthi angilindelekile mina, angimele ukuthi ngisifanise nomunye umuntu. Angimele ukuthi mangishumayela ngilingise omunye umuntu, uma ngihlabelela ngilingise omunye umuntu. Kodwa kumele ngibe yimina ngoba uNkulunkulu ngazi ngiyimina. Angeke ukuthi ngoba sengishintshile ngafana naloyo muntu bese ngiba uyena. So bazalwane, lithi lelizwi simele ukuya kuNkulunkulu singadikibali. Simele ukukholwa izinto uNkulunkulu asitshele zona. Simelwe ukuma ezethembisweni zakhe. Simele nje ukuthi lokho akushilo kuwe mhlawumbe akusho uphenduka ngosuku owaphenduka ngalo. Lokho akusho kuwe ukubambisise, kungabi khona okuzokudida. Namhlanje ngike ngaba ne-encounter nodokotela othize obekhuluma, ogcine sisikhuluma nje sesishera, sikhuluma iBhayibheli. Ungixoxela ukuthi uyekile ebandleni, afike angena kulo ungowangaphandle. So wafika la wangena ebandleni elithize labasindisiwe. Mese phakathi kukhulunywa ngezambulo zomsunguli webandla. Lezi zambulo zihamba namavesi, kusho ukuthi sekuyinqubo yebandla, ama-branches onke all over, uze wathi nasemazweni angaphandle kufanele ngosuku oluthize kufundwe lesi sambulo kanye nalamavesi, kukhulunywe njengoba lo obhale lezi ncwajana akhuluma. Ngamangala bazalwane, ubekhuluma-ke lo mntwana ngokuthi ibandla lisusa amehlo kuJesu selibheke laba ababekiwe ukuthi beluse. Ukusho nje kanje ukuthi bathi mabengena bahlale ey'hlalweni ey'phambili, bakhulume, badonse attention to them. Athi umuntu mangabe efakaza, athi ubaba usibanibani, athi ubaba wenze ukuthi nokuthi, umkhuleko kababa ungisize lapha nalapha, ubaba ungenzela ukuthi nokuthi, besho lo muntu ophambi kwabo. Bazalwane, ngayibuka lento, ngayibona ukuthi ngempela bayingcosana abayiqondayo imfihlakalo yokudlula kumuntu uye kuNkulunkulu. Kunjengoba lo muntu lo, inceku ka-Eliya, yaya ku-Eliya yathi kodwa nje ifu elincane eliphuma olwandle ngilibonayo. Into efihlakele yayikuleli ifu elincane eyayibonwa u-Eliya. Ukuba u-Eliya wayengezwa ukuthi likhona leli fu, wayengeke adlulise izwi alidlulisele ku-Ahabu ukuthi iyeza imvula enkulu. Futhi uNkulunkulu wayengeke agcwalise ukuthi ifike ngempela imvula. Leli fu lashintsha ngokushesha, lakhula,
laba imvula enamandla, isho njalo izwi. Bazalwane, singathathi kancane izwi likaNkulunkulu libukhali njengenkemba esika nhlangothi zombili. Kungasho ukuthi kuza okuhle kuwe, kungasho ukuthi kuza okubi kuwe. Leli zulu elinesiphepho namafu amakhulu nemvula enkulu njalo nomoya omkhulu, lingaba ukufa kuwe, lingaba ukuphila kuwe. So u-Ahabi kwakufanele ukuthi akagijime angene emzini ngoba lalizombulala. Kodwa ngenxa yokuthi u-Eliya wadecide ukuthi agijime kanye naye ahambe phambi kwakhe, u-Eliya wayethemba ukuthi uNkulunkulu ngeke angibulale mina, ukuze asinde lo aze afike atshele unkosikazi wakhe ukuthi uNkulunkulu semsindisile, angigijime phambili. Manje bazalwane, singabazalani? Indaba singabazi yini sikhuleke singakholwa ukuthi sesiphenduliwe? Lithi izwi sikhuleke sikholwe ukuthi sesenzelwe. Usikonke nicela egameni lami, nikholwa senikwenzelwe. Ilokho nje bazalwane bengifisa ukuthi sidlule kukho namhlanje. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi kuleso simo nakuleso simo obhekene naso usengalokhu ulunguza noma usengalokhu ubhekile la kuzoqhamuka khona impendulo yakho. Ungayithathi for granted, uma uyibona ngathi incane ngoba isazokhula ibe inkulu kakhulu. Kwesinye isikhathi siye sicela imisebenzi, ngiyalinganisa. Uthi ufundile uney'tifiketi zakho, uma ungawutholi umsebenzi ofundele, uthole umsebenzi wokusebenza esitolo, akufanelanga ukuthi uyeke uthi ngilinde ngawufundela. Hawu, sengihlale ngake e-university ngoba lowo msebenzi uzokhula. Bangakanani sihlale sibona lapha abantwana bephelelwe ithemba, bayeka bebuya ney'tifiketi bengaqashwa, umuntu aze ayolima umhlabathi, uNkulunkulu amfikise la efuna ukufika khona. Ngoba uNkulunkulu ubheka kakhulu isiphetho, akabheki ukuthi uhambe kanjani. Uma ngabe ekhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, akabatshelanga ukuthi endleleni nizoba nezimpi, endleleni nizoba nendlala, endleleni nizoshiswa ilanga. Wathi uNkulunkulu nginisezweni elinoju ney'nyosi. Wathi nginisezweni enginethembisa lona lihle kakhulu. Akashongo uNkulunkulu zibekwa. So uNkulunkulu unayo isiphetho sakho. uNkulunkulu une-destiny yakho. Themba yena, kholwa nguye. Mbheke kuleso simo kuso. Ithi Nkosi ngiyazi ukuthi khona ungihlelele khona. Mhlawumbe kwesinye isikhathi usulahlekelwe yihlobo zonke, zashona zaphela. uNkulunkulu unenjongo ngawe. Mhlawumbe awunakudla endlini. uNkulunkulu uyazi ukuthi ubani lo amthintayo ukuthi akakusize, ngoba uNkulunkulu usebenza ngabantu bakhe. Mhlawumbe awunayo imali yokukhokha esikoleni. uNkulunkulu unalo iplan ngempilo yakho. Wena nje iya kuye ngokukholwa, iya kuye ngokubekezela, ngokukholwa, ngokuzinikela. Uye kasikhombisa kuye. Angikunqumeli ukuthi kasikhombisa, ngiyalinganisa ukuthi incompleteness, ngisho ukuthi ngokupheleleyo. Ngisho nje ukuthi iya kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Musa ukuthi nje Nkosi ngisize, kodwa phela iNkosi isiza abayisizayo, akusapheleli. Yilokho nje bazalwane bami bengifisa ukuthi sikhulume ngakho. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzoyimbula le ndaba kulowo nalowo. Khumbula ukuthi ukukholwa kwakho okwenza ukuthi izinto zenzeke. Ngisho noJesu uqobo wayathi ukukholwa kwakho kukusindisile, bese uyasinda ngempela uphile ngoba usuke uye kuye unokukholwa. Namanje asiyeni kuJesu ngokukholwa bazalwane, sizosinda noma isiphi isimo esibhekene naso. Ubheke nje oShadrach noMeshach no-Abednego bamtshela ngqo uNebukadnezar ukuthi noma ngabe-ke
Inkosi ayisindise inkosi yethu kulo mlilo obasile. Ngeke size sikhothame esithombeni osibekile. Uzosisiza uNkulunkulu wethu, uzosikhipha kulo mlilo. Kodwa noma ngabe akasikhiphi-ke, athi uJesu mesifundisa ukukhuleka emthandazweni omkhulu, athi intando yakho ezokwenziwa. Athi kwenzeke eyakho intando. Ngoba uma ngabe ngempela sizonquma, kufanele sazi ukuthi uNkulunkulu uzokwenza akuthandayo ekugcineni kosuku. So bazalwane, ilolozi ngiyacela sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba, siyabonga izwi lakho namanje siphakamisa udumo kuwe. Uyasimangalisa usuku nosuku. Ngempela bathemba kuwe abajabi naphakade. Ngempela Nkosi awuguquke ezithembisweni zakho. Yenza-ke Nkosi njengoba sicela ukuthi usiphe nokuhlakanipha kokwazi ukulalela sizwe izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Inkosi ibe nani.